Siguqulwe ingqondo yethu, yenziwe ibentsha. Isimo sabo iguqulwe. Ayibonge Nkosi. Kunezinto uNkulunkulu angazikhuluma nawe ku-2019 ngenxa yokuthi ingqondo beyingaguquliwe, azange uzenze. Ayibonge Nkosi. USathane, bazalwane, bafuna ukushaya ikholwa, ushaya ingqondo kuqala. Ayibonge Nkosi. USathane befuna ukushaya ingqondo, befuna ukushaya ikholo, ushaya ingqondo. Athi uNkulunkulu, njengoba sihleli la, njengoba isitulo sibhekele, athi uNkulunkulu, MaMkhumalo, sukuma uthathe lesitulo usibhekise le. Ayibonge Nkosi. Uthi ningakwenza kanjani, ngoba thina nasi isitulo sithina sisihlalisa kanje? Uyakukwazi ubuwula bakaNkulunkulu uma ngabe ethi yenza ukuthi ukwenze. Ubuwula, bazalwane, ibona buzokuphumelelisa. Haleluya. Athi uNkulunkulu, Babindobeni, Babindobeni, vala isitolo nje leli sonto, uyohlala nami entabeni. Uthi, "Nkosi, kodwa makhastoma awu, kodwa le mali ngiyithola leli sonto." UNkulunkulu uyazi ukuthi njengoba ethi yenze nje, usuke nani. U-Abraham, bazalwane, uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, "Nikela ngendodana yakho." Azange abuze lutho. Kusho uNkulunkulu simkhozi, ingqondo yethu iguqulwe. Azange abuze ukuthi, "Nkosi, la ngipha yena yedwa, angisho nababa ungithembisile wathi uzombusisa." Azange abuze lutho u-Abraham, kodwa wathatha indodana yakhe, wenza njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Iguqulwe, yenziwe bentsha, yenziwe entsha ingqondo yethu, ingqondo yethu iguqulwe. Namhlanje, bazalwane, ake sithi, "Inkosi, guqula ingqondo yethu." Ake sithi namhlanje, "Baba, ake uguqule ingqondo yethu." Sikhulekile, bazalwane, imikhuleko eminingi, sathi, "Inkosi, sigcwalise ngamandla." Sathi, "Baba, sigcwalise, sigcwalise ngamandla nangomlilo." Kodwa lamandla, ngoba ingqondo yethu ayiguquliwe, sihleli nawo la endlini. Haleluya. UNkulunkulu sasenzele bonke, bazalwane, seshethe ingqondo yethu ukuba iguqulwe. Haleluya. Awuvume namhlanje ukuthi eyakho ingqondo iguqulwe. Ayibonke Inkosi. Akasivume namhlanje sithi, "Inkosi, guqula ingqondo yethu." Haleluya. Izinto uNkulunkulu azikhulumile ngebandla laseNkanyezini azizukwenzeka uma ingqondo ingaguquliwe. Uthi lapha ekuqaleni, "Ngiyancenga ngobubele." Haleluya. Uthi, "Ngiyancenga ngobubele." UNkulunkulu unegunya lokusitshela, athi yenza ukuthi shintshe ingqondo yakho, nikele impilo yakho kumina, kodwa uthi, "Ngiyancenga ukuba ninikele imizimba yenu." Imizimba yethu, bazalwane, sizoyinikela kuNkulunkulu uma nengqondo yethu siguquliwe. Uma sisahamba nale ngqondo yethu, sizokhonza sishobesha, bazalwane. Ayibonge Inkosi. Uma sisahambe ingqondo yethu ingaguquliwe, angeke simbone ukusebenza, ngeke sikubone ukusebenza kaNkulunkulu. UNkulunkulu sesinikile amandla, sesishathi thina ukuthi siyanikela ngoqobo lwethu. Vuma namhlanje ukuthi, "Nkosi, ngiyanikela ngoqobo lwami." My God. Uthi uJesu behamba phezu kwelwandle, uPetru uyambona isithunzi, bayasaba. Athi uJesu, ningesabi mina. Usethi uPetru, uma kukuwe Nkosi, ngivumele ngize kuwe. Uthi Jesu, woza. Haleluya. Uyeza uPetru, nokukholwa kwakho kuncinyane, uyawanyathela amanzi. Ingqondo yakhe isibuyele emasisi zakhe, usuyabona ukuthi ngiyanyathela amanzi la, ngalesikhathi esishona khona. Haleluya. UJesu uthi, wena ukholwa omncane. Ayibonge Nkosi. Uphethe unyathelile, wabona ukuthi kuyanyatheleka ngokukholwa, kuyanyatheleka, kodwa ngenxa yengqondo yami sengingena phakathi emanzini, ngiyashona. Haleluya. Ngenxa yengqondo, bazalwane, singiyamthokozisa uNkulunkulu. Ngilamazwi asenhliziyweni yami ukuthi, Nkosi, 2020, guqula ingqondo. 2020, Nkosi, guqula ingqondo. Noma ukukholwa kwami ngabukeka kubulinyana, noma ngabe ukukholwa kwami ngabukeka kuyihlazo, kodwa uma iguquliwe ingqondo, ngizokwenza intando yakho. Haleluya. Noma ngiyabukela ngiyisigididi, ngihlekwa ngapha nangapha, kodwa Nkosi, mangihamba ingqondo yami iguquliwe, intando yakho mayenziwe. Haleluya. Sizokhuleka mina, sizoya kuNkulunkulu ukuthi, Nkosi, ngizamile ngawami amandla, ngathi impela ngiyakholwa, ngathi ngizokubamba, ngizoyibamba le ndlela, ngazama Nkosi, kodwa yabuya ingqondo, ngabe ngisakwazi. Nkosi, ake uyiguqule namhlanje, uyenze lento ukuze ngikwazi ukwenza imiso zakho, ukuze ngikwazi ukwenza intando yakho, ukuze ngikwazi ukuhlala nawe. Haleluya. Uma ingqondo iguquliwe, uNkulunkulu ebusuku uzakathi, namhlanje ngifuna ukuhlala nawe, awuzulala namhlanje, ngifuna ukulala nawe, ukuhlala nawe ukuze ngigcwalise. Bazalwane, lokugcwalisa ngeke sifunayo, kodwa intando kaNkulunkulu singayenzi. Ekuseni akasithi, Inkosi, guqula ingqondo, guqula Baba ingqondo, enze Baba yami ingqondo ibentsha, Nkulunkulu ophilayo, ukuze ngihambe ezinyathelweni zakho, ukuze ngenze intando yakho, intando emnandi eyakho Jesu. Kodwa ngiyazi Baba ukuyenza ingqondo mingaguquliwe. Haleluya. Iguqulwe, enziwe intsha ingqondo yenu. Haleluya. Uthi uNkulunkulu, ngiyancenga. Haleluya. Ngiyancenga. Ngiyancenga. Ake uncenge yakho, uthi, Baba, ngiyazilahla kuwe, ngiyazendlala kuwe, hlala nami, uguqule ingqondo yami ukuze nginikele ngomnikelo wami, ube umnikelo oshisa nongcwele kuwe nokuthokozisayo. Haleluya. Sihamba ngokwentando yethu ngoba ingqondo ingaguquliwe. Sigqoka noma yini ngoba ingqondo ingaguquliwe. Senza noma yini esithandayo ngoba ingqondo ayiguqulwe. Namhlanje kasithi, Nkosi, guqula. Haleluya. Akasithi, guqula. Ukhona uMoya oNgcwele okhulumayo kuwe, athi uMoya oNgcwele, lokhu musa umntwana kaNkulunkulu akwenzi. Ithi ingqondo, baba, ngoba le nto ngiphila ngayo nje ngizokwenze njani? Ikomishwana iguquliwe, bazalwane. 2020, Nkosi, guqula ingqondo. Nami ngisho njalo, ngithe ngibuya emkhulekweni ngaphezulu, uNkulunkulu ebusuku wathi angifunde ngokaJohane 9. Bengifunda izwi leNkosi, uJesu uthi, ngimelwe ukusebenza, ukwenza imisebenzi yongithumile kusesemini, kungakafiki ubusuku nangasebenzi khona muntu. UJesu ekhuluma nami ukuthi ngimelwe ukwenza umsebenzi wangibizileyo kusesemini. Mangabe ingqondo yami ingaguqulwe, uNkulunkulu wegcina ngokukhuluma, intando yakhe ingenzeki. Mengabe ingqondo yami ingaguquliwe, ngithathe, bazalwane, umkhuleko we-fasting, ngiya kuNkulunkulu, ngithe njalo uNkulunkulu akambuli. uNkulunkulu mesembulile, sengambulela nansi indawo sizoyosebenza kuyo. Sengivuka ekuseni, bazalwane, ngithi, Nkosi, confirm. Yabo bazalwane, ingqondo mengabe ingaguquliwe angeke senze lutho. Ngiya kuNkulunkulu, ngathi, Nkosi, zembule. UNkulunkulu mesezembulile, sengithi, Nkosi, confirm. Engabe mina ngithi, Nkosi, yes, ngiyavuma, ngizokwenza. Haleluya! Ingqondo, bazalwane, iyangiphazamisa ebusuku. UNkulunkulu ekhuluma nami, athi angihambe ngokhuleka esithi nguye. Ubaba uDlamini uyaphuma, ubuya endlini yangasese. Ngithi mina, hayi, ngoba ubaba uDlamini usephapheme, sesizokhuleka naye. Angisayenzanga lento. uNkulunkulu ethi ahambe yokhuleka esithi. Sengithi mina, ngoba ubaba uDlamini vele akasezuphazamiseka, sizokhuleka la. Ngathi khuleka, bazalwane, ngezwa ukuthi uNkulunkulu akekho. Ayibonge inkosi, ngiziyeke iy'nto zami ukuyohlala noNkulunkulu. Mhlawumbe uNkulunkulu bezokhombisa okunye mina ngangazi. Sekufanele mina njalo ngithi back to square one. Ngisemkhulekile ngakuNkulunkulu, bekuwusuku lokugcina namhlanje, uNkulunkulu bekufanele akube khona kushoyo. Ngathi mina ngizokhuleka phi? Egameni. Mina sengizophindela emuva, sengiyofuna uNkulunkulu. Nokubona ukhona kwethu, bazalwane, ukuthi njalo siyale emuva siyokulanda uNkulunkulu, sithi, Inkosi, yenza. uNkulunkulu masethe yenza, asenze futhi. Haleluya! Mathi uNkulunkulu edrobheni, ake ukhulume nakho, ake umtshele ngoJesu. Lamandla siyacela zonke iy'nsuku, bazalwane. Athi uNkulunkulu, khuluma nje, akukutshele ngoJesu. Ngamandla ngizokutshela kanjani? Haleluya! Ube ukhuluma nami uNkulunkulu last year, wathi ngizokhuleka ematekisini, ngizokhuleka, ngizothi uma ngame ngigibele nje ngemali, ngifike ngikhulume, ngilethe lelo lizwi, mese ngiyathandaza. Ngathi mese ngingenile, ngangena etekisini, ngathi angingeke, ngathi hayi, ngizoqala. Kwangaqaleka bazalwane, ngaze ngafika edrobheni. Ngabe sengifika edrobheni, ngamtshela uSathane, ngathi ngibambe namhlanje, kusasa ngeke ngibambe. Ngakusasa ngaye edrobheni, uNkulunkulu wakhuluma nami, wathi uNkulunkulu uzokhuluma etekisini, uzothandaza etekisini. Ngamtshela ngathi, Nkosi, uma kuwena, angifuni ngithi ngifika nalento yokuthandaza bese ngithi abantu abacishe amaredi abo. Ngifuna into esizofika kuyona ithule ithe cwaka. UNkulunkulu wangihlonipha. Ngathi ngifika etekisini, iteksi ayikhulu, ayinamsindo. Ngathi, "Conductor, ngicela ukukhuleka." Wathi udriver, "Akhululeka ma." Ngathi, "Before ngithandaze, kunezwi likaNkulunkulu alibekile kimi." Ngabatshela ngezwi, ngase ngathandaza. Kuthe egcineni sengiqedile, bonke abantu etekisini bathi, "Siyabonga." Khona ngangigibela iteksi entambama, ngangiza enkonzweni eNkanyezini, ngiza la ntambama kulwesine. Bathi ngisho nabayongena iy'mbodla bathi, "Siyabonga ma, sizoqala kahle umsebenzi." Ngathi uma ngifika lapha enzansi kaNgidi ngishumayela khona, wangigcoba uNkulunkulu, kwaphenduka umndeni wonke. Bazalwane, ngeke sikwazi ukuyihamba le ndlela, angeke. Kuzobheka oseceleni kwakho, uzobheka umakhelwane, uzobheka igroup ohamba nayo, ngabe uzobheka istaff emsebenzini. Angeke sihambe sisi, sidinga ukukhohlwa isizwe lenkosi. Babheka phezulu, ubuso babo bakhanya, abuzange bajabhe. Uzokwenza kanjani lezo zinto? Ngokususa amehlo ethu, ngokususa ingqondo yethu, sivume nengqondo ukuthi iguqulo. Haleluya! Sivume nengqondo yethu ukuthi iguqulwe. Uthi lapha kuMatthew, umnyalo wokuqala, thanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Lezi izinto ziyahambisana. Ingqondo ikutshele ithi yenza ukuthi, ithi inhliziyo, no, usuyenza lento. Cela siphakame. Sisazokhuleka. Siyanquma bazalwane. Uthi umfundisi Duma, ngomunye unyaka, njengoba eshumayela kangaka, uNkulunkulu emgcobile, watshela uNkulunkulu wathi, "Nkosi, ngeke ngikwazi ukushumayela bengabe ungakhiphi lo moya wenkanuko." Uthi wathi ebusukelele, uthi wangena esibhedlela, uthi ehlinzwa esibhedlela sikamoya. Uthi wamthatha wayesibhedlela sikamoya, wamfaka ethiyetha. Uthi wakhipha zonke lezi zinto ezithanda indoda. Haleluya! Wakhipha yonke lento ethanda indoda, sisisa indoda. Uma Endaweni uma sizomkhola uNkulunkulu nomshado kukhona kokubili engqondweni, angeke simkhonze bazalwane. Siyazi uNkulunkulu nohlelo ngathi. My God, bazalwane, uNkulunkulu nohlelo ngawe nokuthula. Mama sizinyane nohlelo ngawe. Babudokweni bazalwane, uNkulunkulu nohlelo uthi nginemicabango emihle ngani. Thina sizikhathazelayo bazalwane, silobe sithatha izinto sikhona uNkulunkulu, sibhaqa nezinto zethu, sikhona uNkulunkulu, sithi sibeke lokhu eceleni, simbekele lokhu eceleni, simbekele umgomo masubulami lezo nto ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi. Uyazi ukuthi ukudaleleni, bayomnikeza umshado, yomnika, bazokunikeza umsebenzi omuhle, uzomnika. Uma uzomnikeza umuzi omuhle, uzomnika. Uma uzomnikeza imoto enhle, uzomnika. Usukuzikhathaza ngoNkulunkulu wena, futhi uNkulunkulu angathi awuphilile, ingqondo yakhe iguqulwe. Uzomnika uNkulunkulu lo okufunayo. Mina bazalwane, ngase nje ikhuleke. Yazi umuntu angaze kukhulekele, angaze kukhulekele umuntu, angaze kukhulekele lutho. Mina nginalo qobo lwami ukuthi inkosi ilungisisa mina. Noma konke kuyadlula, senginazonke amabhilidi, senginawo, kodwa konke kuyadlula. Amuhleli sodlule njani? Ngoba sifuna umnye umphefumulo wethu uye endaweni e-right ngesikhathi esi-right. Haleluya! Lolu qobo lwakho mzalwane, ulwela inhliziyo yakho ukuthi Nkosi, mangidlula ngidlule ngikuwe, mangihamba ngishiya lo mhlaba, ngishiya ngikuwe, ngoba konke kuyadlula. Isitifiketi siyadlula, imishado iyadlula, izindlu ziyadlula, kodwa wona umphefumulo wakho usuzikhathaze kangaka uyadlula. Siyakhuleka isisuku emini, Nkosi, kukhulu ingqondo yethu, ubona baba ingqondo yethu. Angeke ngikwazi Jesu uma kusekhona lokho enhliziyweni yami, angeke ngikwazi ukukhonza. Guqula, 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 guqula.